Sibabingelele kabalaleli emakhaya. Namhlanje ke njengoba ku September 28 sihlangene lana eHarding Sports Precinct la ke kunomdlalo wamanzi khona. Enye ama-event ke siyiseka kakhulu ke emkhandleni womuzwa wabantu ngenxa ukuthi kenzeka ngesikhathi noma ngenyanga lesibiza nge-tourism month. Umcimbi ke lo ohanjelwa abantu abaningi abasuke ey'ndaweni ezahlukahlukene. Suke sipromotha ke ukuhlalisana kahle, i-unity nokuzwana, ikakhulukazi ke endimeni yamatekisi. So ingakho ubona ukuthi bona abaningi kakhulu namhlanje abahamba. Kodwa kunye sikwenza sikuseke kakhulu ke ingenxa ukuthi uyasilethela iy'vakasho ey'ningi ey'suke ey'ndaweni ezahlukahlukene. Ngikhuluma nje izolo baningi bekade belele la, khona ama-SMMEs adayisayo khona la, akhona ama-SMMEs anombukiso noma exhibithayo la. Impahla yabo iyakwazi ukuthi ibone abantu abasuke ey'ndaweni ezahlukene ukuze bakwazi ukubona ukuthi ke yini esinayo emizwa yabantu. Okunye ke sisithokozisa kakhulu wona kumcimbi le sikhuluma ngawo ke Next Billionaire uzobe usePort Shepstone. Lo mcimbi omkhulu kakhulu. So ama-SMMEs njengoba ekhona la akhangisa ngempahla yabo, siyazi ukuthi akhona ka-selectiwe azokwazi ukuthi ka-exhibitha kulo mcimbi omkhulu kakhulu. Siyazi ke inyanga ya-October ke inyanga ke esibiza ke la sigqugquzela khona kakhulukazi abantu besilisa ukuthi bayihlolele ke umdlavuza lo esibiza i-prostate cancer. So ngiyazi ukuthi abantu besilisa kakhulukazi babantu abanganaki kakhulu, abantu abangazwani nokuthi ke bahambe bavakashele emtholampilo noma bahambe bavakashele kulezi zikhungo lezi abazokwazi ukuthi bahlole khona ke lo mdlavuza. So siyabakhuthaza ke ukuthi ke babambe iqhaza bakwazi ukuthi ke bahambe bayohlolela ngenxa ukuthi umdlavuza uhlasela kakhulu abantu besilisa futhi onganakekile. So njengoba sizoqala le nyanga ya-October sobe sibagqugquzela futhi abantu besilisa ukuthi bayibandakanye ekutheni ke bawuhlolele umdlavuza lo ukuze bakwazi ukuthi bahlale bephephile. Ngibingelela kakhulu ukubabukela ekhaya. Nikhuluma noNkanyezi wakwaDlamini. Ngokuzalwa ngizalwa khona la but ngizalelwe emakhayeni aseHarding kwaJali isigodi embizweni. Ibhizinisi engisebenza ngalo I'm a tailor. Angeke ngithi ngumthungi because there's a difference. I'm a tailor, I'm a professional tailor. I went to school for it, ne-diploma kwawo. I started working 2018 and then I advanced from tailoring to cutting to being a cutter. Ngafunda kwaLindiwe Khuzwayo Academy of Lindiwe Khuzwayo eThekwini. Idiploma yami ngayithola khona lapho. I'm looking into growing into industry yokuthi I start doing garments for shops. I start manufacturing garments for shops. So those are also one of the things that I say industry nayo iyodwa i-right. Ngike ngithi angiyena umuntu we-target market but ngumuntu womuntu othanda into enhle. Because maso i-categorize lento mina ngayiqaliswa ukuhlupheka. Ngibona abanye begqoka kahle ingekho imali yokuthenga. Ngaba nesifiso ngaqala ngesandla kanti uNkulunkulu uzoqhubeka nayo. So mangizothi mina ngihamba lapha angihambi la ngizoba nenkinga but umuntu ofuna into enhle ezomfitha kahle ezothungwa kahle ezoba right akasondele. Any formal garment for males I like doing it more. Reason why ama-details wakhona are elegant but very simple. So if you get the detail right, it's mnandi. Moyigeja hayi kuzobonakala eshethini ukuthi hayi nakugejana amaphokisi yabo. So it's those small things that make your garment ukuthi ibukeke right. One ngiyatholakala kuwo wonke ama-social media platforms but I'm not that active as it is. What I usually do is I post ama-status and bese ngipost umsebenzi. Ku-Instagram uMr Dams, ku-TikTok uMr Dams, ku-Facebook uKene Dlamini. I only have one number. I use it for WhatsApp. It's 072 378 1285. Igama lami nguYongama ngwakaMpenga, ngiphuma kwikhampani uStyled by Her. Siyathunga, sigxile kakhulu ey'mpahleni zey'ngane nezabantu besifazane, kodwa nabantu besilisa siyayithunga nazo. Senza iy'ngubo imibhaco kanje i-traditional siyawenza no-casual, iy'ngubo zokuswenka kanye ney'kipa zakhona ezomshado besingakafiki kuzona.
ne-passion kahle kahle fashion ngiyayithanda kakhulu iyona engigqugquzele kakhulu ukuthunga nje ngikhule ngiyithanda i-fashion ngithanda ukugqoka ney'mpahla ezamawami uthando uma ethandweni ukuthunga inamba yami u-083 780 1377. Ngiyababingelela ababukeli emakhaya. Igama lami ngikumbali wakwambanjwa. Ngiphuma kwinkampani LCM Cleaning Solution la sidila khona ne-surface cleaning. Kwikhampani yami senza ama-products ahlukahlukene. Sinayo u-pint certificate la uklina khona uma ngabe uney'mpukane ekhaya nje ukorobhe ngayo bese ziyasuka iy'mpukane kunuke kahle ithunga elimnandi. Sibe ne-lavender. I-lavender yona nje uma ukorobhe ngayo ekhaya lakho kuza nje iphunga elimnandi. Siphinde sibe ne-thick bleach. Uma nje uzoxolisa iy'ndwangu zakho sezibona ukuthi zingcolile wafaka yona wafaka amanzi afudumele kwi-thick bleach yakho nje izindwangu zakho ziphuma nje sezimhlophe zithe qhwa. Sibe ne-floor polish la upolisha khona phansi ucwebezele phansi usurface yakho nje kube clean phansi. Sibe nayo insipho esibiza ngokuthi dishwashing powder, dishwashing liquid la siklina khona uwasha ngayo ikunikeza likhulu nje igwebu ufaka nje kancane bese nje ihlala isikhathi eside ngeke uzisole uma uyisebenzisile. Into engayidinga kakhulu ukukhulisa ibhizinisi yami ukuthi mhlawumbe ngithole into okwenza kakhulukazi kwi-branding nezinto zokufaka. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguNguzinziswa waGolosa. Ibhizinisi lami Happiness Box. Ngenza ama-hamper for every occasion. We also have kiddies boxes. We have men's boxes. We also have boxes for abantu abadala. Kuyashiyana ukuthi wena usufuna eyiphi. Njengoba sekuyisikhathi sokubhala kwa-matric siyawenza nama-exam care packages. Siyayihambisela futhi nengane esikoleni. Sihambise thina sifike simnike yona. Kuyaba i-baby shower mawukuthi mhlawumbe nomngane uzoba ne-baby shower simhambisele sifake nje lokho ku-specific. Umuntu maziwa ne-baby shower umcabangela ama-cravings, into zey'ngane kanjalo kanjalo. Itholakala ku-WhatsApp kuphela unfortunately for now ku-071 406 4758. I do have a Facebook page but uma ufika kulona ungacanisa mhlawumbe alisebenzi ngoba sekunesikhathi lithule kodwa nalo liyatholakala at Happiness Box. Ngiyabingelela abalaleli emakhaya. Igama lami nguBusisiwe Mthembu. Igama lomsebenzi wami engiwenzayo igama lawo Eliza Fashion. Ngiyathunga umsebenzi wezandla ngidila nawo. Umsebenzi engiwenzayo ngenza iy'ngubo zemshado, ngenza iy'ngubo, amafeweli, ngenza iy'gqoko, imibhaco, zonke nje iy'ngubo ngiyazenza. Even ngisho ukubhaka ngiyakwazi ukubhaka. Angangithole enambeni yami ethi 072 1948 440. No, igama lami mina nguMlondi Ngwaxolo, Khala kwaMbotha. Igama lebhizinisi lami Imbozi Art Movement. Ibhizinisi lami ngenza i-drawing ne-painting kubhizinisi lami. Lo msebenzi engikwenzayo udinga kahle kahle umuntu oyithandayo i-art. Udinga futhi nomuntu oyi-understandayo ukuthi i-art ihamba kanjani. Ukuze ngizokwazi ukuthi akwazi ukuthi ayithenge i-art work. Because uma ngabe ungakwazi uyi-understand i-art work nokwazi ukuyithenga. Udinga abantu abanjalo abayi-understanda i-art nabayithandayo. Ingo 063 97 92 458. 063 97 92 458.
Igama lami nguVusumuzi ngwakwanala isibongo. Ngisuka eWardwani kwaDumisa eSantombe. Dadewethu lo msebenzi umsebenzi okuwona engiziphilisa ngawo no sowuphilise umndeni wami isikhathi eside. Lo msebenzi wokubaza sekuneminyaka nokho ngoqalile. Wona umsebenzi nje engiphila ngawo. Kuphela nje umehluko ukuthi njengoba sisemakhaya kuthanda ukuba nzinyana, ibhizinisi ayifuni ukuphakama. Sinethemba ke namhlanje ngoba sihlangene nani izokwazi ukuthi nisisame nisifake endaweni lesizokwenza ukuthi umsebenzi wethu ubonakale. Bengathi umasipala bengicela akaphinde ukusondela ngoba enye inkinga ke ngiphinde ngabhekana nayo. Ngine workshop ebengikade ngisebenzela kuyona. Le workshop khona umoya waba khona kule nyanga edlulile. Ungihlukumeze kakhulu ngoba uthathe iworkshop wayiphonsa le kanti ngangivele ngiyakhe ngothayela. Manje ngisesimeni sokusebenza kanzima. Izulu malishintsha angikwazi ukusebenza manje sengathi ngingayithola indlela yokusizakala ukuthi ngibe nayo indawo yokusebenzela. La ngitholakala khona ngisebenzela ekhaya vele eSantombe. Kodwa ngumuntu oseduze nje komgwaqo. Akekho umuntu ongakwazi ukufinyelela kumina ngoba bonke abantu abadlula amabethi baye eSantombe badlula kumina nje. Ngisendaweni kanjalo. Kodwa ke futhi uma khona isixoxa naye ngiyakwazi ukuthi umsebenzi ngizama indlela ukuthi usondele ngakuyena uma eseyifakile order. Sine number ethi 083 9631 841. Ngiyanibingelela igama lami nguNoxolo wakwaShabalala. Ngisuka endaweni yasesihlonyaneni eStobhini 26. Okay, mina ngizalele la eMthwalume, ngakhulela la eMthwalume, just that endaweni ehlukene because ngikhulele emgangeni endaweni ethiwa yasemgangeni, and then we moved ke nomama nobaba with my siblings seza esihlonyaneni. I think it was around 98. Sifika la was about 9 years ngaleso sikhathi. Ngabe futhi ngafunda la eMthwalume. Ngafunda eKopela Primary, then ukusuka kwami ke ngase ngithi ukunyukela kancane ke ngaya ngala ekoleni zaMandiya. But that's when I finished my matric ngo-2008. Emva kwaloko ke ngabuya ngazophanda. Kade ke ngayiqala lo mshikashika maningi futhi amabhizinisi that I have tried. And that I'm still busy with ukuthi ke bese leli la poultry farming kwabe ngathi lona ichumayo. Yazi ukuthi into engayisho ngicabanga ukuthi nje ngiseloku kwakuzalwa kwami nje noma mhlambe around bono 2007 2008 ngangiqala mina even esikoleni kwangadayisa esikoleni but mina uthola ukuthi I will sneak mhlambe ngidayisa ama chips no sweet. So ngiqale kanjalo nje ayikho mhlawumbe into engathi noma ngathi mhlambe bekhona bekade ngibukela abangaphambi kwami, but nje it has always been ukuthi mina kunento engiyidayisayo, mina kunento engiyiphushayo as a business. Okay, currently uBobesikazi Farms uqale ngo-2021 sa register in compliant with CICP. uBobesikazi Farms khulisa day 1 bizinkukhu bakhule ke for 8 weeks. Mengabe sibakhulisa ke we normally separate ngoba inkukhu endala kanjalo banama stages or 2 week stages, so uyafika ubagcine from day 1 to up to 2 weeks. You have to clean again, ushintsha nokudla zonke lezo zinto lezo, baphinde futhi bagcine for another 2 weeks. You do the same process again, and then for another, then get from 6 to 8 weeks usuyakwazi ukuthi ubagcine for as long as besuke behleli. But ke inkukhu asikwazi ihlalisa more than 10 weeks ngoba iyaqina bese ziyayishonela futhi noma zizifela ngisho njalo. Day 1 wami ngizokhombisa wona ukuthi kanjani. Day 1 ile lachwane lenje lisuke liphume ezikade liphume eqandeni, so lingakazi libe nezinsuku. So ke siyahamba siwathenge lawo machwane lawo, so afika nje sethengiwe. Wena ke into okufanele uyenze ukuthi
uyawagoma wonke lawa ama-stages akhona okukhula kwalo, kodwa nje mengikhuluma ngo-day 1 ngikhuluma ngenkukhu ephuma nje eqandeni. So after-ke labo day 1-ke angithi siqala udayisa inkukhu mase ina 6 weeks. 6 weeks is also depending on i-weight of inkukhu. I-weight yenkukhu-ke ayikwazi ukudlula futhi ku-2.5 kg. Ke normally abantu banalento ukuthi inkukhu kufanele ibe enkulu, but ulamthuthu ngoba yilezi ezimhlophe o-broiler chicken abakwazi ukuba ngaphezulu kwa 2.5 kg, they will definitely die emva kwalokho. So ukulontuza ukukhula kwayo after 6 weeks siyaba nalama customers lawa uthola ukuthi athi sifuna iphila, bese futhi siyaba nama customers abese athi sithina besithanda ukuthi usenzele yona, mhlawumbe asinaso isikhathi sokuyiqhutha inkukhu sicela usenzele yona, of which-ke eBhubesikazi Farms iyona futhi le inkukhu eqhuthiwe ephinde yadla umhlanganiso kakhulu more than le inkukhu ephilayo. Okay, angikaze ngiyithole ifunding mina, so selokhu nje laba self-funded from uqala kwalo. I-response engayithola from umphakathi yamangaza and support engayitholayo ngoba kuze kube manje because uBhubesikazi started as a side hustle kahle kahle, so i-support engayithola emphakathini nje yamangaza, and also even nje ama-order fakwa abantu, it's so amazing. Okay, ama-challenges esibhekana nawo ilezi zinto zagesi kahle kahle. So inkinga yagesi-ke ike yasishaya to a point where singasakwazi ukuyikhulisa inkukhu ngoba abungakwazi ukuthi ihlale endaweni emnyama, khogesi akufudumele futhi. Bese another challenge that esi-encounter-yo-ke manje kule business ile yokuthi i-space is very limited, sincane kahle kahle la fanele ngabe njengithe inale igaba lezi zo 2 weeks inkukhu fanele ngabe nginendawo la ngiyibeka khona for 2 weeks while le enye indawo ilindile, so that izomani iqhubeka ngingalindi ukuthi kuze kuphume the whole lot of inkukhu esuke seziyinkulu kuyikhona siqala phansi sikhulisa omunye day 1. Okay, ama contact details ami u-081 453 1609 081 453 1609. Ngiyatholakala ku WhatsApp as well lapha, futhi-ke mina Hashem mancane amathuba ngizongithola ucingweni, so if uzongibhalela WhatsApp nje I'm definitely going to respond, noma athiwa mhlambe kuthatha isikhathi ngizokodwa ngeke ngangitholi. Noxolo P Shabalala on Facebook. Ngicabanga ukuthi yona siyisebenzisayo kakhulu, as much as lawa amanye ngiye ngiwasebenzisa, uthola ukuthi ngiyabasebenzisa o-TikTok, ngiyawusebenzisa o-Instagram, but still ngisasebenzisa wona uNoxolo P, lo my personal.